Everyone, welcome back to Sunny Live Chat. Thank you so much, guys, for tuning in. Guys, we're back again with Mashelembe's story. Video. She's actually clarifying her surname issue. She is using Shelembe as a bizongutu Mashelembe. It's her father's surname, but in her ID and bank information, she used her mother's surname Mapanga. Guys, Mashelembe is starting to find herself again. You know, that self-confidence yokuthi nami ngumuntu ngiyathandwa ngibalekile, and it's all because of you. The love and support you've gave her, guys, it's amazing. May the Lord bless you all. Guys, I promise to update you with every single information about her journey to better life. If you're around Durban and the Richards Bay, you are invited to attend her baby shower that will be on the 25th of September at Richards Bay, and the second baby shower will be on the 26th at Tekwini Ekakasini Pakama Mbokote. Please watch the rest of her video and leave your comment below and share your opinion. Bye. Sanibonani, igama lami nikhuluma noMakhosi Shelembe. Ngicela ukudlulisa ukubonga kakhulu kwi-South Africa, ngibonge kwimbokoti yenu, ngibonga ukungipholisa kwenu amanxeba nethembe belingilahlekela seliyaqala liyabuya. Nami sengiyibona ukuthi kusasa ngizoba umuntu. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu azanandisele kukho konke eningizeke ngakho. Ningapheli amandla, niqhubekele phambili. Ngiyazi emhlabeni jikelele akimi ngedwa abaningi abakhona ukuthi baphumele obala, kodwa ngokuthi uNkulunkulu ungihlengile wangithanda, nami nakhona ukuthi ngivele obala ningibone. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu azanandisele futhi ningaphela amandla, ningadikibali, ningeseke njalo, ningakhohlwa yimi. Ngiyabonga kakhulu ukungipholisa kwenu amanxeba ebenginawo. Ningibele nasemkhulekweni. uNkulunkulu asipha amandla ngoba akukho esenqoba ngakho ngaphandle komthandazo. Uyena wazi ukuthi uhleleleni empilweni nekusasa lisiphatheleni. Bese ngicela ukulungisa uhlelo ebengihlelele lona lwe-baby shower obesehlelwe ka-2 olanga-25 olanga-26. Lonke ngiyalemukela kakhulu futhi akukho la ngifuna khona kube khona ozophoxeka. Ngiyathanda ukuthi bonke beneliseke ngami. Ngiyafisa ukuthi ningibone nami futhi ngiyathanda ukuthi ukunibona. Bengicela ukuthi kule baby shower nge-25 niyamukele nonke futhi nonke nibe khona enophumelele. Nakweya nge-26 ngathi mangisuka lapha eRichards Bay ngiye futhi eDurban, akukho la nginqabe khona. Ngiyacela nje Nkosi yami ukuthi bonke abafuna ukuthokoza ngami sivulelana amathuba, konke kuqhubekeke phambili. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu athemuse. Ngicela ukubingelela futhi nakho okusalile ngephutha. Ngicela ukubonga kakhulu iminikelo eningiphe yona, nama-calls nama-SMS ebeningisupporta ngawo, ngoba ukukhuluma nani kuma-calls bengelapha kakhulu. Nabangangitholi maningi ama-calls, amanye ngiya-answer, amanye agcine ngasa-ansekanga. Mhlambe ngigcine futhi sengilele ngoba ngumuntu oyithwele nje. Ngiyabonga kakhulu konke eningisupporta ngakho. Bese ngicela ukucacisa la ngizwa sengathi abaningi sebaze ngathi ngisegoli. Angikho khona eGoli, ngila eKZN kuWard 1 enkosini Sithole, ngila emakhaya. Angikho khona eGoli. La no sisinomfundo nje ongisize intweni eziningi.
mangabe kunento serious kakhulu ephuthumayo ungangithola efonini, ungangithola sisinomfundo, uyena ongakhona ke sekuxhumanisa nami ngoba uyena oseduze nami kakhulu. Bese ngicacisa indaba yesibongo ngoba abaningi ngathi abadida kakhulu indaba yesibongo sami. Mina nguMakhosi Shelembe, kithi kwaShelembe. Uma wami ukaMaphanga, i-ID yami ibiza uMaphanga, ngu-MO Maphanga, uMakhosazana Maphanga. Ingakhona sekhadini lami ngibiza uMaphanga kuleli khadi le-Capitec. Ngiyacela abaningi ungabadidi, mhlambe kube ngathi mhlambe khona osenza umkhoshosho, u-MO Maphanga imina. Ngicela ukubonga kakhulu.